indodelana nendoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezweni nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi xoxa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa sizomcwasa bukhoma ke manje ke sizomcwasa bukhoma weyitabani wezinja wemgodoyi usethi Golofu ethu imvunulo iyo yonke into igugu la kwaZulu jikelele lo mgodoyi wesitabani asifune ngisho inhlawulo kodwa simfisela nje ke ubhubhane ukuthi azokwazi ukuthi ke lesi sitabani sithatha imvunulo iphelele kwaZulu inja nje lento edeserve ukuboshwa udeserve ukuboshwa ngoba phela sokwayizwe eliboshwayo noma kuthiwe ukuxoxa naye ngoba awukwazi ukuthatha imvunulo yamakhosi imvunulo yesilo noma kuthiwa namalini iphelele yonke injoba injalo especially thina kwaZulu angazikeleke kwaXhosa nasemampondweni ngoba ngibone nomnye sitabani lesesini sifaka imvunulo yamampondo namaXhosa angazike mhlawumbe noma lo into abayijwayele nabo sebamukela cha thina la kwaZulu lutho ke ngeke sesimukele boyilwela nabo ukuthi ke ukuthi ke bakubona ukuthi ku wrong kodwa la kithi 100% wrong akungingizwa akucatshangwa sesithule kwanele manje hambani nekulumeni wena nikhompozele yena imvunulo uma ngabe ngisho kuma fashion shows if une designer ethizo icreateile wayipatenta lo designer yakho ibelonga kuwena lo design unamalungelo ayo sinamalungelo emvunulo thina njengoZulu sinamalungelo okuvikela into eyisasa lethu neqiniso lethu yabona nanje ngoShembe njengoba uShembe khona nje ngeke ayivumele ukuthi kutholakale umNazaretha umuntu evunule wayesefaka umNazaretha bese enza noma yini avunule ngemvunulo kaShembe bese enza noma yini ewuhlobonga neucindezela phansi isikompilo lenkolo yakwaShembe ngeke amaNazaretha ayivumele leyo nto nathi ke siwuZulu sithi ngeke sivumeke leyo nto itabani kade zasiqala kade lemsuni ezinja itabani ekwazi ukuthi zithatha imvunulo yethu manje yabona manje besithule sibekezele yabona mangabe senikhwelana ngayo ke manje ke nithatha imqhele amayanga yako umqhele nezingwe neinsimba zakithi nameve bubesi niyokhwelana ngawo indodelana nendoda amanyala okugcina ke lawo nisibangela ubuphezweni nisibangela inkinga zokugcina nalomgodoyo usomizi yabo lo somizi xoxa isizwe sakho uphume nasona eSouth Africa phuma naso la eSouth Africa isizwe sakho asandingi la Anise bahle bantase very handsome naze napale mantombazane nisele nathi kuyaphoka thina maphedi siyaheka naze nasidibani sisizwe samaXhosa namaZulu naze na imoshi imvunulo intombi ezinamasende umakoti lopebenene wechebe umakota gafihli bele ifolti yamaXhosa kodwa le ngimubekile ungizwe uyeza ungizwe hayi busilandela umakoti wenzule yini neni kasule ungizwe hayi kulelizwe omatapudaga isihlama laphela izwe hawa mahla madoda khona Jesu
lo Jesu masimbenu yeyeni kanti iluwethu obumfazi ubunsizwa bomndidi yayinhle into yezingane bakithi Nkosi vikela izingane zethu amanyala maningi kahleni nakho ngisala ubunsizwa nobu waze wajikiza makoti uphika ntumakoti uzale uthi uzele indoda kanti ubani umfazi la intombazane ngulo umzulu yaze yasport indoda singamazulu ayaphela madoda kuselimvuthu seniyaphephana manje lapho kwaZulu waze wasilaza siwuzulu madlindunu yavala ubani nduku okusalayo umfazi ulo womzulu akwatile mathulu niyeyisabo futhi besihlama angazi bebengafaki ngani isidwaba wawufaka ngiyawufaka kumele bangamatotolozi laba